bese athi ke kunabantu abathandazayo abafastayo abakhokha ishumi kodwa impilo zabo zimile. Uyabona, so uzama ukuthi njengoba impilo zabo zimile kusho ukuthi ke zimile ngoba abakhonzi idlozi noma abalihloniphi abalikhumbuli idlozi, of which uyazi ukuthini ukuthi umuntu uyathanda, ukuthi umuntu uyathandaza, ukuthi umuntu uyafasta, ukuthi umuntu uyanikela, akusho ukuthi impilo yakhe, those are not guarantees ukuthi impilo yakhe izoya phambili, because izinto ezibambezela abantu isono. Esifana ukuthi akayithethi indaba yesono. Isono iBhayibheli lesembulelo ukuthi isona esidala ukuthi abantu babe nenkinga. Futhi ke enye into edala ukuthi abantu babe nenkinga iqalekiso, ukuphula umthetho kaNkuluNkulu, ukwenza isono esidala isiqalekiso, futhi ukukhonza abanye uNkulunkulu. Lento ke ayipromotayo ukukhonza abanye uNkulunkulu okudala ukuthi abantu babe nezinkinga. So yena uthatha ukuthi manje hayi uma ufasta impilo yakhe ingahambi kahle, uma uthandaza impilo yakhe ingahamba kahle, kusho ukuthi nenkinga yamadlozi. Cha, checka bhuti, uphila impilo engcwele, ucheck ukuthi iyiphi iqalekiso esebenza phezulu impilo yakho, iyiphi iminyango usathana esebenzisayo ukuze ahlasele impilo yakho. Ilezi zinto lezo kumele uhlolisise, hayi ukuthi lokho kuchaza ukuthi unenkinga yamadlozi. Okay, right ke ake ngivule elinye ivesi la. Kukho elinye ivesi lithi lana njengoba lensizwa ithi unenkinga, enye into iphinde yisho ithi kunabantu abanenkinga, kunabantu who have a God problem abanayo idlozi problem, bese kunabantu abanedlozi problem abanayo God problem. Ake sizwe ukuthi izwi lithini, izwi laNkulunkulu lithini. Izwi laNkulunkulu lithi ke izwi laNkulunkulu uLeviticus 19:31, aniya kuphendukela emadlozini nakubathakathi, ningazingcolisi ngabo, ngingusimakade uNkulunkulu wenu. Uthi aniya kuphendukela emadlozini nakubathakathi. So uNkulunkulu lo okhuluma kumbhalo uthi umuntu akumele aphendukele kumadlozi nabathakathi. So manje ke mangabe umuntu onedlozi problem, angazi noma uNkulunkulu bengayazi leyo nto leyo yini, uNkulunkulu bengazi ukuthi mhlambe umuntu enenkinga yedlozi kumele manje aphendukele emadlozini, kodwa yena uthi uNkulunkulu aniya kuphendukela emadlozini nakubathakathi, ningazingcolisi. Lalela ke ukuthi ke iBhayibheli lithini, khona ke indoda ke ebisiflathele uNkulunkulu, ihlubukele uNkulunkulu engasakhulumi naye, eyeke yona ke yaphendukela emadlozini. Lalela ukuthi iBhayibheli lithi kwenzakalani kuyo ke. Ngivula encwadi iziKronike chapter 10 verse 13. Izikronike zokuqala chapter 10 verse 13 zithi uSawuli wakhothama kanjalo ke ngenxa yesiphambeko sakhe asenza kusimakade. Asizwe ukuthi isiphambeko asenza kusimakade sithini, akaze aligcina izwi likaSimakade nangokuba aya kobhula onedlozi. So nango umuntu waphendukela kubantu abanamadlozi, waphendukela kudlozi ke, lithi ke wabuza kuye, waphendukela ngokuba aya kobhula onedlozi, wabuza kuye engabuzanga kusimakade, ngako ke wambulala. uNkulunkulu wambulala uSawuli ngoba waphendukela kubantu abanamadlozi. So okuprova ukuthi uNkulunkulu mathi ngizokunquma ukuthi uNkulunkulu wayechaza ukuthini, ngoba lo muntu wayenobudlelwane noNkulunkulu, wayelazi iqiniso, wayazi ukuthi uNkulunkulu uthe ningaphendukela kubantu abanamadlozi ngoba ukuthi nizingcolise, ukuthi niphinge, uthi umuntu owenza lokho ngiyakumnquma. So iBhayibheli limelene nobudlozi, limelene nokukhonza amadlozi, nokuchitha igazi, sichitha abantu abangasekho. iBhayibheli ulithi lokho kuyisinengiso. Uma ufunda amavesi lithi iBhayibheli lasiveza ukuthi lokho kuyisinengiso. So kodwa umuntu ke ongafuni ukuvuma iqiniso angeke wavulela amavesi lawo enginivezela wona, uzoveza amavesi engathi acisha aveza ngathi ukwenza ukukhonza idlozi noma ukukhumbula idlozi noma ukuthandaza idlozi akuyona inkinga. Ayiphinde amavesi lawa misinterprete, angawuhloniphi umongo. Ivesi nevesi linomongo, umongo uyahlonishwa wevesi. So akekho umuntu onenkinga yedlozi, idlozi alisanasabelo. Umuntu akafa bidlozi, abantu abangasekho abanasabelo kuloko kwenza ngaphansi kwelanga. Kusho iBhayibheli, akusho mina ke. Ungangizonda mina ukuthi ngisho lonto le, mina ngisho into eseBhayibhelini. Ngiyacela abantu bayeke ukusebenzisa iBhayibheli ukuprova into yobudlozi. Ngabe ufuna
ukhonza amadlozi, ukuhlabela amadlozi, wakhumbula amadlozi, uchitha igazi, kwenze, kodwa ungazami ukusebenzisa iBhayibheli ukuprova ukuthi ukhonza idlozi into elungile, ngoba uzogcina ubhibhidla wenza iphutha. Ayikho uthi lento kumele siyibalance, ayikho into ebalansayo lana. Ukhonza uNkulunkulu, uthi uNkulunkulu uyakuba akumele ube nobanye uNkulunkulu ngaphandle kwakhe, ukhonza yena, ukhothama kuye kuphela, awukhothami kumunye umsamo. Sikhothama kuphela kumsamo wesiphambano, awukho umunye umsamo esikhothama ku ngaphandle komsamo wesiphambano. Mangabe ufuna orisha abantu bakini ba-honorishe, kodwa ungalifaki iBhayibheli lapho, ungalifaki iBhayibheli. iBhayibheli nobungoma nedlozi ayikuhambiselana, ungalifaki iBhayibheli. Uthi we don't worship ancestors, we honor them. eBhayibhelini angeke uthole umuntu owekhonza uNkulunkulu ngokweqiniso, honoring the dead, honoring the ancestors. Lokho iBhayibheli kubiza nge-spiritual fornication, ukufebe kukamoya, ukuphinga kukamoya. Uma abantu baka-Israyeli bebenza njalo, bebehlezi bengena enkingeni. uNkulunkulu bebejezisa, uNkulunkulu bevuma ukuthi bathunjwe, bevuma ukuthi bashaye izifo ngenxa yokuthi kade sebe-akha imsamo, bakhele abantu abangasekho, bakhele amadlozi, bakhele imimoya eminye abanye uNkulunkulu. So iBhayibheli nje, please singadideki. Bese thini-ke sengivala uthi uthi ukuze ukwazi ikusasa lakho, noma wazi uthi ukwazi ikusasa lakho, kumele wazi imuva lakho. Mangabe ukhuluma ngemuva-ke, how back, ngingafisa ukumbuza ukuthi ufuna sibile emuva kangakanani, mhlawumbe sibile ekuqaleni, mangabe ukhuluma ngokweBhayibheli. Uyayibona, ngoba iBhayibheli iveza ukuthi isiqalo somuntu uNkulunkulu, umuntu uvela kuNkulunkulu. So how mawuthi ufuna sibile ekusiqalo somuntu, asibele kuNkulunkulu-ke, because isiqalo somuntu uNkulunkulu. Uyena wadala umuntu, uyena wabumba umuntu, uyena wenza umuntu ngomfanekiso wakhe nangofuzo lwakhe. Mangabe athi sibile emuva, we can go really back. Akudingi nje ukuthi size imvelaphi yami ayiqali koSibiya futhi ayipheli koSibiya. Imvelaphi yami angifuna ngempela-ke, kumele ngibele kulo owadala umuntu, wanikeza umuntu i-identity, wanikeza umuntu i-purpose, uNkulunkulu-ke loyo-ke. So asidingi idlozi ukuthi kuze siphumelele, asidingi ukuthi siphile ngemhlatshelo ngokuchitha igazi kuze siphumelele, ngoba le Bhayibheli esilifundayo umuntu omnyama, umuntu o-green, o-blue, o-yellow, umuntu ose-China, umuntu ose-Australia, ose-South Africa, ose-America, sonke sifunda iBhayibheli elilodwa. Mangabe uNkulunkulu uthi asihlabe, then wonke umuntu kumele ahlabe. Uthi khona into ayishilo futhi wonke umuntu, ayikho umuntu ongenadlozi. Angazi uma ukhuluma ngomuntu omnyama yini, noma ukhuluma ngabo wonke umuntu onemhlabeni, because no, leli Bhayibheli lilodwa iBhayibheli. So akwazi ukuthi umuntu omnyama olitoleka ngendlela elivuna yena, nomlungu utole ngendlela elivuna. No, interpretation iyodwa, interpretation yeBhayibheli. So nje siyabonga bakwethu. I hope iyasiza le audio lesingadukiswa abantu abake ukusebenzisa iBhayibheli ukuprova ukuthi idlozi into ekhona. Cha, iBhayibheli cha, asingahlaziya kahle, check onke ama-passage, sihlaziye kahle impela. Uzobona ukuthi hayi iBhayibheli limelene nobudlozi ngendlela eyisimanga. Siyabonga kakhulu. God bless you.